Malwandle ke esikoleni ke ngiyaphazamiseka isikhathi esiningi ngoba imina phela enginakekela ugogo, sekukhona nothisha owesifazane la e-understand-ayo inkinga yami. Ngithi uma ngabe nginenkinga kube uyena engithumela kuyena iy'ngane zangasekhaya ngizitshele ukuthi zifike zitshele umembani ukuthi ugogo ubambekile angikwazi ukuza esikoleni. Umembani uyakwazi ukuthi angiqoqele i-homework, angithumelele, athumelele ngey'ngane ezinye ezihlala ngasekhaya. Nomngani wami naye wasesikoleni uyakwazi ukungisiza ukuthi uma kade kubhaliwe into afike angilethele, abuye afike nasekhaya sihlale ubusuku bonke sigade ugogo, sifunde ngapha, sipheke ngapha, sidle. So nje sengiyancenga ngaleyo ndlela, kodwa-ke u-grade 11 ngagcina-ke ngingawuphasanga. Uthini? U-grade 11 wagcina ewuphasile kambi, kodwa-ke ngawo wona lowo nyaka ka-grade 11 ugogo wadlula emhlabeni. Uthi Malwandle, kuzona zonke izinto sinamanje ugogo ngisambonga ngoba wangifundisa ukuthi umasingcwabisane ubaluleke kangakanani. Lalela Malwandle, ngize nendaba ngoba indaba yami ngize ngidla ama-A_R_Vs nje kusukela ngizalwa. Kwenzenjani? Uthi kwathi ugogo mhla eshona, ugogo washonela ezandleni zami ngimbambe kanje ugogo. Ngangithi ngizama ukumphuzisa amanzi ngoba nje uthi wakhwehlela kabuhlungu, kwanyuka iphika, wabanjwa iphika, wangazuthi uphelelwa amandla. Wathi esuka lapho wacela ukuthi angihambe ngiyomkhelela amanzi, ufuna ukuphuza amanzi. Uthi ngaphakama ngahamba ngaya ekhishini, ngafike ngamkhelela amanzi, ngabuya nawo ngeglasi. Kuthe ngisatatazela ngigijima namanzi, ngibuya nawo ngeglasi. Lapho ngingedwa ngiyingane, umalume nomfazi wakhe bayilalela endlini yakhe, bayabona futhi ukuthi ngikhangisile endlini enkulu, kusho ukuthi angilele ngoba ugogo akabambekile. Ugogo ubambekile, bayazi ukuthi ubambekile, kodwa nje abayingeni, abanandaba. Uthi kuthe kusuka lapho ngafika ngambamba ugogo, ngamfica nje esevala amehlo esethulile. Uthi ngafike ngambamba ugogo, ngamphakamisa, athi gogo vuka, gogo vuka. Gogo wangavuki. Ngambamba umlomo, ngazama ukumvula umlomo ngimphuzisa amanzi. Uthi hawu amanzi ngangiwathela nje ey'hlikele. Lapho ngiyingane angazi lutho, angi-understand ukuthi umuntu mase eshonile wenza kanjani. Ngiyamncenga ukuthi akavule umlomo azophuza amanzi kanti ugogo usethulile. Uthi Malwandle ngalala eduze kwagogo kwaze kwasa, ngingaboni ngingazi futhi ukuthi ugogo usethule. Kwathi ekuseni makusa ngivuka ngiyombekela amanzi, ngimvusa, gogo vuka, gogo vuka, ugogo akavuki. Uthi ngaze ngavuka ngahamba ngaya kamakhelwane. Ngafika kamakhelwane ngasho ukuthi ugogo ulele akavuki. Ebusuku ngizama ukumphuzisa amanzi, wangawaphuzi. Ucela amanzi ngamphuzisa, wangawaphuzi, and manje uselele ugogo akavuki. Uthi weza kamakhelwane ngenhlanhla, umakhelwane wayengasebenzi-ke nje, indoda yakhe ayisebenza koMagoli, so kuhlala yena kuphela ekhaya ney'ngane. Uthi wafika umama wamakhelwane wangikhiphela emnyango, wathi phuma Sindiswa, yima emnyango. Uthi ngama emnyango, uthi wambamba wamthintathinta ugogo. Hawu, wathi hhayi, ugogo usethulile mntanami. Kade nje futhi ethulile, kusho ukuthi uthule phakathi nobusuku, kodwa akasekho emhlabeni. Uthi ngasisha isililo, uthi ngasidinda isililo, ngakhala Malwandle, ngakhala. Uthi ezinyembezini zami ngakhumbula abuye amagama kagogo, ukuthi Sindiswa, ngathi kuwena mntanami, uma ngithula uze ukhala ubuye nganeni, ukhumbule lesa sikhwama esiphezulu ku-wardrobe. Uthi lesa sikhwama isona esizobe siphethe impilo yakho, ngoba uma ngithula kofanele uphume uphelela ekhaya ngoba wena impilo yakho iyobe isiqala kabusha. At that time nganga-understand ukuthi usho ukuthini. Uthi ngakhala Malwandle, yabuya ingqondo. Uthi umama wamakhelwane wamthatha kugogo, wamboza ngengubo. Wase yangibuza ukuthi-ke umasingcwabisane wala ekhaya uthini, uyazi ukuthi ugogo ubenawo umasingcwabisane. Ngathi hhayi, ngathi hhayi nginawo imininingwane yamasingcwabisane. Uthi hawu, ngasikhumbula isikhwama sikagogo, ngasigcotha isikhwama sikagogo. Wafonela umasingcwabisane, yafika imoto ey'dumbu yamthatha ugogo, wahamba. Wafika umakhelwane waze wangiqoqisa, uthi ngasithatha lesi sikhwama. Uthi-ke nokuba ngiyaphila namhlanje, khuluma ukuthi ngumuntu empilweni, ngibonga umama wamakhelwane iqiniso angenzela lona. Ngoba uthi ngasithatha lesi sikhwama ngagugusheka, ngehla ngenyuka naso everywhere we go, ngiphethe lesi sikhwama sikagogo. Waze wathi Sindiswa, lesi sikhwama sakho ngicela ukusithatha ngiyokubekela sona, ngiyasibona ukuthi sibaluleke kangakanani kuwena. Sesenzile yonke into-ke, noma wamakhelwane wahamba wayongigezela ugogo-ke. Uthi sabuya, sibuya-ke umalume uyezwa ukuthi uma wakho ushonile. Uthi the first thing umalume ayenza mayezwa ukuthi uma wakho ushonile, waqonda kuwona lowo wardrobe oyimanga. Wafike wadiliza izinto, wagwanisa, ufuna lesi sikhwama esengisifihlile already. Shuthi uyasazi nomalume ukuthi sinomnotho wala ekhaya lesi sikhwama. Wadiliza. Uthi hhayi-ke, wangcwatsha ugogo ngesizotha, amasingcwabisane wakho wakhokha yonke into, kwenzeka yonke into. Uthi kwathi makudlula umasingcwabisane, wathi umalumekazi ngoba ugogo useshonile, mina angihambe ngiyohlala
endlini enkulu kanye nabo ngoba angeke ngikwazi ukuhlala ngedwa la endlini enkulu ezansi. Ngithi mina hhayi ngizokwazi ukuhlala la ezansi, okungcono ngizonyuka ephezulu mengabe sengizolala. Uthi umalumekazi wangisho ngey'nhlamba, ngane ekhohlakele, kusho ukuthi ufuna ukufaka amadoda lana, kwathini, yingakho ungafuni ukuzohlala nathi endlini enkulu. Uthi bathe besuka, bavele bafike bathatha konke lokudla kamasingcwabisane nayo yonke lezi zipheka abantu abebefika nazo zasesontweni zakephi, baziqoqa zonke, bathatha yonke into bayobeka phezulu, bathatha ngisho nobhlankethi nembhede, wasala ku-empty endlini. Uthi yasa ngokunye ingqondo ngabona ukuthi ile nto ugogo abelokhu eyisho ukuthi uma ngabe shona ngize ngithathe imithwadlana yami ngibone ukuthi ngiphuma ngibheka ngalaphi, ikhona imali ku-Ethala ngibone ukuthi ngishona ngakephi. Uthi hey, ngathula ngayibuka lento, ngabona ukuthi kufanele ngilandele lo kudla phela, ngoba kusho uma ngabe ngingakhuphuki ukuyohlala lapho njengoba betha ngiyohlala nabo, kusho ukuthi mina ngeke ngiphile. Uthi into ayenza kumalumekazi wayenganqeni ukupheka-phekela umndeni wakhe, indoda yakhe kanye naye umndeni wakhe phela, badle bachochozise, badle baqede, and then mese beqedile, mina kuthiwa ngidle isinkwa. Uthi kwaqala kanjalo nje aphekele yena nendoda yakhe, ngithi mina mengabe sengithi ngiyafika ngizophaka, kuthiwa ngidle isinkwa. Nini mzukwane ephekile, wapheka inyama, phaka, akhiphe yonke amaqatha enyama, ngifike sengithola umsobho ne-rice, or sengithola umsobho nepapa. Njalo ukudla kukagogo konke lokhu abakudlayo njengoba bebhizi bengicisha ukudla nje. Uthi iyaqhubeka le nhlalo, ngelinye ilanga ngihleli emnyango ngiyakhala emva kwendlu, aqhamuka umama wakhelwane angibone, Sindisi unjani? Uthi hayi, akukho right ma, ngiphile. Uthi ngichaze isimo sempilo, uthi from that day mama wakamakhelwane wavele wathi khiya la endlini, thatha okudingayo, thatha zonke ney'mpahla zakho ngilandela, asihambise kwami. Uthi ngahlala-ke ngakhulela kamakhelwane zonke-ke lesi sikhathi ngikhulela kamakhelwane. Uthi uthe esuka umalume wagijima warentisa ngale ndlu kagogo, hamemezela ukuthi uyarentisa ngale ndlu kagogo, waqala wazama ukuyidayisa, kwasho ukuthi kusemakhaya imizi ayidayiseki kalula, yangadayiseki indlu, wazama ukurentisa kuyona yangarentiseki. Kodwa-ke uthi ekugcineni kosuku yaqhubeka impilo. Isikhwama sikagogo umama kamakhelwane engifihlele sona, ngasivula ngasibheka, ngafuna yonke into eyayiphakathi, ngalithola ibhenki ikhadi, ilokhunjani, ibhuku laseThala, ngabona kunemali la engaka. Uthi ngaleso sikhathi sengifunda u-grade 12, ngabona kunemali engaka, okay fine. Uthi hhayi yaqhubeka impilo, ngahlala kamakhelwane, ngamtshela umama kamakhelwane ukuthi mina nginemali kanje. Wathi mama wakamakhelwane, leyo mali yakho, ufunda u-grade 12 manje, mawuqeda u-grade 12 kufanele uye e-tertiary, leyo mali ibekele ukuthi uma ngabe sekuthiwa ufuna ukuyofuna isikole, iyona eyokusiza. Uthi nangempela zange ngithinte ngisho isenti, kodwa ngaya-ke eThala, ngafike ngatransfer, ngashintsha yonke into yaba segameni lami-ke, sengafike ngachaza ukuthi ugogo akasekho emhlabeni. Uthi Malwandle, le ndaba mina sengizwa ngomama wakamakhelwane, ngoba umama wakamakhelwane vele waye-close nogogo, futhi bethandana nje, afike benzelana amatiye, bahlale nangesikhathi engaphilanga, uye wayengisiza ngaye. Umama wangishiya ngiwusana olubovu nje ngizelwe, yingoba mina kahle ubaba wami angimazi sidalo nokuthi wayebukeka kanjani ebusweni. Isizathu sokuthi ngingamazi ubaba wami kwakungangikhathazi nokungikhathaza, futhi into engakaze ngifike ngisho ukuthi ngiyibuze kugogo ngoba ngangingaswele lutho. Ayikho into engangishoda ngayo eyayingenza ukuthi ngikhalelele ukuthi ngishoda ngokuthi ngifuna ukwazi ubaba. Kanti all along le nzondo umalume engaka anayo ngami, nokungazwani okwakukhona phakathi kwakhe noma wakhe okugogo wami, mina ngiyi-product ye-incest. I-incest ilento ngesingisi ekuthiwa ukuzalana kwabantu abahlobene, ukuzalisana kwabantu abahlobene. Kuthiwa umalume endini lo sikhohlakali sendoda esesafa, siba sithamba amasipoki simhlophe lapho sikhona, sifile sinjalo. Kuthiwa umalume lo wayenukubeza uma walengane esemncane, waze wazala uma walengane. Lo malume lo ingane yala ekhaya endala yalo gogo washona, wakhula nje isikhohlakala, ehluphile, ephume engene emajele. Uthi emebuye kokugcina ejele, wasuka lapho wahlalela ingane, wayenukubeza ingane, yaze yazala le ngane ayinyanya kangaka, ingane yakhe njengoba eyinyanya kangaka nje. Umzonda kangaka nje uSindiswa ngoba uzonda ingane yakhe. Uthi akamazi ukuthi wayemtsheleni umalumekazi wakhe ngaye, ngoba nomalumekazi wakhe wathi umefika nje, even ngisho ekushadeni kwabo boyi-2, uthi akakhumbuli-ke
befike beshada wabona nje sebehleli sebekipitile ukuthi akazi noma bebekipitile noma beshadile ecacile ngoba yonke into abebenza babezenzela yona bebodwa nogogo babengamtsheli lutho ukuthi kwenzakalani. So nje uthi babeyiphilela impilo yabo eyayingahlanganisi umuntu eyayingabafaka abanye abantu. So uthi he really doesn't know ukuthi kahle kahle kwakade kuyinhloboni ye-relationship kamalume wakhe nomalumekazi wakhe ukuthi kodwa uthi naye umalumekazi wathi mefika naye wafika waqhubeka khona lapha ekutheni umalume uzonda wonke umuntu wala ekhaya, naye waqhubeka ekutheni azonde le ngane azonde noma kamalume okuwumamezala wakhe babengabhekani kodwa bahlala egcekeni elilodwa kodwa bengabhekani. Le ngane le is a product of incest. USindiswa is a product of incest. Uzalwa umalume wakhe, umalume wakhe ubaba wakhe, hence uyamnyanya ngoba uthi wathi mesemnukubeze waqeda uma walengane uma wakhe okugogo elokhu ekhuza umhlola kusho ukuthi ugogo wakhuza umhlola waza ngazi kwaze kwathini mhlambe wasaba ukumbophisa noma kwenzakalani asazi istory beyond that because mina istory ngisibhalelwe sifake sihambe safika la kodwa ukuthi umalume wadimanda ukuthi akahamba yosikhipha isisu. Makadimanda ukuthi akawusikhipha isisu uthi umama makhelwane besemxoxela ngoba uthi nogogo ngendlela ayinemfihlo ngayo azange angitshele lutho waze washona engakaze angitshele lutho ngokuzala kwami waye umama ahamba mina ngangazi nje ukuthi uma wahamba waye eGoli uyofuna umsebenzi akaphindanga wangichazela enye into ugogo beyond that ukuthi uma wayeza hamba uyofuna umsebenzi nje waduba ikhaya kwakwenze njani. Kwakuye kuzwakale nje ngabantu abanye bethi hayi uma uyaqwayiza la ekhona abanye bethi hayi udla izidakamizwa abanye besho yonke into abangayithanda abafuna ukuyisho ngoma wami kodwa-ke kwangangikhathazi ngoba vele kwakumuntu engangingamazi ongazange anginakekele engazange ngize ngimbone futhi kanti unjena nje uma wakhe ingenxa yokuthi wayenukubezwe ubhuti wakhe azalana naye esiswini esisodwa bakwaze wazi kuba ukuthi umitha uSindiswa mekamitha uSindiswa wadimanda ukuthi uSindiswa akahamba wosikhipha isisu. Ugogo wala waphetha ukuthi akho ngane ezoyosikhipha isisu la uthi wamncenga-ke ugogo sencenga uma kaSindiswa ukuthi isisu akangasikiphi okungcono uyothi uma esezele ahambe angahamba aye noma ikephi la afuna ukuya khona it's fine kodwa yena ucela ukuthi ingane ayikhiphe ayigcine ingane yoyithitha nje njengeyakhe njengoba emphethe kahle kanje uSindiswa-ke emphathiswe weqanda ingoba wayefeza isethembiso ayesenze kumakasindiswa kodwa kokubuhlungu-ke umakasindiswa impilo yakhe yonke yamosheka imoshwa yilo kuhlukumezwa ubhuti wakhe bekhula ndawonye kuze kube ukuthi uyamzalisa endlini egcekeni elilodwa. Sihamba kanjalo-ke isitori sikaSindiswa. Akamazi ubaba wakhe akazange ambone nangamehlo kanti umalume wakhe wuye yena malume wakhe lo omnyanyayo. Uthi-ke uthe uSindiswa-ke ngelinye ilanga uthe ngelinye ilanga-ke nje ezikhumbulela ugogo wakhe enomzwangedwa ngalolo langa. Uthi wahamba-ke umalume esezamile ukudayisa umuzi kanjalo-ke uthi wahamba wayongena endlini kagogo wakhe wafika wakhanyisa waklina wavula amawindi kwashaya umoya uthi yonke lento yenzeka kusemini waklina washaya umoya uthi vele nje seklina nje indlu vele i-empty komalume bathatha yonke into uthi waklina washaya umoya uthi wahlala nje ekamereni kagogo wakhuleka uthi ngangendlela isikhathi samhambela fast ngawo that day azange notice nanokuthi kwase ku-late wabona ukuthi sekulate wakhanyisa-ke nesikhathi engasinakile ukuthi isikhathini uthi uthe esahleli kanjalo sekulate kunjalo wezwa ngomuntu nje sembamba esemkinga emqaleni ngci emqaleni yilo malume wakhe ufuna ukwenza the very same thing ayenza kuma wakhe njengoba uma wakhe azahamba uthi wemalwandle amandla engavuka nawo angazi ukuthi ngawathathaphi. Khumbula ukuthi le ndlu esihleli kuyona i-empty ayinalutho kodwa into zokuklina zazi ikhona wawukhona umshanelo ekhoneni kwakukhona nemophe ekhona elukhunjini ekhoneni nebhakede lekade ngilisebenzisa kade ngiklina ngawo ngimopha ngayo la ndlu njengoba kade ngishayisa ngomoya. Uthi angimqobanga kanje ngenduku yemopho uthi angazi ngafika nini kanjani endukwini yemopho nganginamanye amandla engangingawazi ukuthi ngiwathathaphi ngafika endukwini yemopho uthi ngayihlephula kwakanye yavele mangihlephula vele yacija phambili uthi ngamqoba ngamshaya ngenduku ngamshaya ngaze ngamgwazisa uthi wahayiza waphuma ebeba ngumsindo esekhala wezobuhlungu kwaphuma umfazi wakhe ehayiza ethi nako ngibulala indoda yakhe. Uthi omakhelwane bazibukela nje angithi bayakwazi ukukhohlakala kwakhe uthi bazibukela nje omakhelwane bathe besuka babe bebiza iveni yamthatha kwathiwa chaza
ukuthi kwenzakala ukuthi ngachaza. Uthi ngase ngisho nalesa story sakamakhelwane ukuthi njengoba kunje, sengiyayazi indaba ukuthi ugogo akazange ngitshela iqiniso kodwa iqiniso sengiyalazi. Ukuthi kwahamba kwakwenziwa i-DNA nangempela yaveza i-DNA ukuthi umalume endini lo ubaba wakhe. Wenziwa i-DNA abuye imiphumela yaveza ukuthi nangempela 99.9% wakungena ejele waboshwa. Uthi umalumekazi wakhe wahamba akamazi nokuthi wabhekaphi kodwa umalume wakhe uthi wagcina efele ejele. Akukho okufihliwe okungeyako kwembulwa. Alikho-ke futhi icala elingajeziswa. Umphumelo wesono, iBhayibheli lithi ukufa. Nangoku umalume wasindiswa okuwubaba wakhe akuthola esemdala ukuthi kanti ubaba wakhe nje ubaba wakhe ngokuthi wanukubeza uma wakhe waze wamzalisa yena wagcina efele ejele. Sicela singabavikeli abenzi bobubi emakhaya ngoba nginento ethi kusho ukuthi isalukazi sasithi sivikela umndeni waso sigqiba ihlazo emndenini waso. Sayiyeka lento siyibuka siyibona i-wrong yaqhubeka kwaze konakala. Mese konakele, she couldn't do anything about it up until it was too late. Izikhohlakala ake singaziyeki. Ake zijeze izikhohlakala. However way azijeze izikhohlakala ngoba saze saphila kabuhlungu gender based violence kuze kuvele izingane ngenxa ye gender based violence, izingane ezizalanayo zandawonye. Ubaba wakho umalume wakho, how do you even explain that? Ubaba wakho umalume wakho. Kodwa-ke ngikubongayo ukuthi usindiswa uyasho ukuthi wayithola i-counselling, waqhubeka futhi nempilo nokubuya ukhulumela indaba umama wamakhelwane wamphakamela wamtholela ama-counselling, wamhambisa ezindaweni, wahamba waya esikoleni wathatha la masenti ugogo ayembekele wona, wahamba wayorejista esikoleni, uthe mefika esikoleni wa-aplayela naloku ka-government ka-NSFAS, wasebenza wafunda waqeda isikole, wathola umsebenzi futhi uthi izinto zakhe nje zamhambela kahle uthi kuyimanje unowakhe umndeni othi yena and uziphilela kamnandi. I-past oseyithathe wayibeka ngemuva, abafayo ubaxolele ngoba babengenwe idimoni elalibangenile ngaleso sikhathi, so ukuthi aphile ebambe amagqubu ngeke kumsize ngalutho. So uthi-ke impilo iyaqhubeka. Uthi ngithe Malwandle nje ake ngishere mhlawumbe khona umuntu obukayo odlula kulento nami esengandlula kuyona nengakuthola kunzima ukudila nayo ngoba uthi kwamthatha almost 5 years ukuthi axole. Even ngisho ukuboshwa kamalume wakhe eseboshiwe umalume wakhe ayilokhu ethumela ethi ufuna ukumbona. Uthi kwakungavumi ukuthi hayi kanti ngosuku azoya ngalo kuyombona ejele wayesegula kuthiwa isekhonkobele somile senje. Ngithi phela khumbula ukuthi kwayena usindiswa wazalwa edla ama-ARVs, kusho ukuthi usifuma wakhe ngaphela wayeyingane eyintombi, wayesithathele yona lo mkhuthu ongcolileyo. Wamfica ejele esekhonkobele senje, izinwele seziphephezela zifana nezephuphula enyoni, kanti sekusele isikhwehlela sokugcina ulinde yena nje ukuthi abone yena axolise abese yashona. Uthi akuphelanga isikhathi esingakanani wathola i-call from ejele wathi why umalume wakho slash baba wakho passed away, kwathini. Uthi hayi ngathi uhulumeni ngicela amngcwabe, angimfakanga kumasingcwabisane, anginandaba naye kodwa ngamxolela. Mngcwabeni hulumeni, utakulwenu ngi-right ngaye. Ungakhohlwa-ke nawe ukuthi uthathe wakho umasingcwabisane. Nayo i-link ngizoyishiya down below. Join AVBOB Dream Team and make money without leaving your home. Make money lying on your back using your phone only and get payments and commissions for life. Malwandle lo ngisibeka la kwanamhlanje, asiphinde sihlangane futhi esitorini esilandelayo. Ngiyanithanda.